kugcwele phama inkantolo yemantshi iPiedrift njengoba umphakathi ubonethemba lokuthi uzobabona abasolwa abathathu okunguBlessing Dlamini, uBlessing Ntombela kanye noAndile Gamede. Lokungabasolwa ababhekene namacala amathathu afaka phakathi nelokubulala. Lamacala ahlobene nesigameko sokubulawa kuSbonelo Ntshangase obeyikhansela le-ANC, uSizwe Mbingo kanye noSandile Khumalo abadutshulwa ngentululwane yezinhlamvu. Kusenjalo uphiko oluphenya amacala omphakathi iNPA lusamile ekutheni linobufakazi obuqanda ikhanda ngabasolwa. Sibone ukuthi njengoba abasolwa bebhekene namacala abucayi lapho bebhekene khona namacala amathathu okubulala, sibe sesithi ke siyasiphikisa isicelo sebail nokuthi ke ubufakazi bethu osinabo buyaveza ukuthi likhona icala ekufanele ukuthi abasolwa baliphendule. Icala lihlehlisele umhlazi 6 kuNhlolanja ukuze inkantolo ibeke usuku lokufaka isicelo sebail ngokusemthethweni. Abasolwa basagcinwe esitokisini.